Nina bakasuba singungu bele nyaka nasibhoboka umuntu akuzizwa indaba sinibingelele sinamukele kephina phila wethamele khona ke i1KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu sikhuluma nawe ke osungula namhlanje sisemgungundlovu nokuyilapho khona ke sihamba ikakhulukazi ngokubheka into ethinta ke uKhisimusi wabantu ke abadala kanjalo ke nezingane angithi ke phela lo mcimbi uhlelwe ibandla ke labapostoli nokuyilapho khona behleleke umcimbi omkhulu wokujabulisa ogogo bajabulise omkhulu bajabulise ke izingane kanjalo nalabo ke abangakwazi ukuthi ke bazenzele lento ke bayenze minyaka yonke ikakhulukazi ngenhloso yokubungaza nalabo abasuke bengasenawo ke amandla ukuthi ke bazenzele nanokuthi nje ukubonga umdali ukusukela nje ekuqaleni unyaka ube khona kuze kushayelisa isikhathi umphefumulo ke usahlangeneke nenyama siyafisa ukuthi isizwe izinto eziningi ezahlukahlukene njengoba ke lo mcimbi ube khona ngokuxhaswa inhlangano yabangcwabi ke usizo lwethu nalo olungeneke ngomkhono nesiphanga njengoba sazi ukuthi ke lwayelungasali ke usizo lwethu lapho khona kusuke ke kwenziwa ke izinto ezinhle siyafisa ke ukuthi siqale ngomholi waleli bandla uma ngabe sithi ke abakhulume inkonzo akade sinayo yogogo nomkhulu ibaluleke kakhulu lenkonzo empeleni inkonzo ekuyikhalenda yenkonzo yabapostoli sibazisa kakhulu abantu abadala umkhulu nogogo kulenkonzo kuhlale minyaka yonke kube khona usuku logogo nomkhulu kanye nalabo abangakwazi ukuzenzela abaphila ke nokukhubazeka lapho benzelwa khona izipho bephiwa khona izipho bejatshuliswa ngoba ogogo bayikho konke ba inqolobane lapho sifunda khona ngokwempilo nje nangokwenkonzo ilapho sithola khona izimfundiso zenkonzo namakhaya ke amaningi abhekwe ogogo nomkhulu ngoba ikakhulukazi abazali sebengekho bese kusebenzeni besendaweni ezahlukahlukene kodwa ke ikhaya elinogogo nomkhulu isuke libusisekile lelo khaya kusho okukhulu kakhulu ukuba khona kwalolu suku lanamhlanje njengoba kuuKhisimusi wogogo kanjalo nabancane uSunday School into ebaluleke kakhulu inkanga ngoba enkonzweni ibandla labapostoli abayishumi in Trinity kukwi diary of events ukuthi unyaka nonyaka ogogo nomkhulu no Sunday School walenkonzo benzelwe uKhisimusi ngenxa ke yendawo esiphuma kuzona ezahlukahlukene ezingalingani nangokwamazinga empilo loyo ke obonakala ukuthi uqhamuke ekhaya elihlwempu akwazi ukuthola uKhisimusi naye wakhe onyakeni ajabule njengabanye kakhulu ngosuku lwanamhlanje uNkulunkulu asiphe lona siliphiwe uNkulunkulu bese ngalihlela ngokwethu lungafezeki kodwa namhlanje ngaphansi kukababa umveleli overseer ubaba uBR uMadondo namhlanje inkonzo yethu isocial yokugcina onyakeni kuhlangene futhi nenkonzo yabadala bethu nalabo bangasakwazi ukuzenzela izinto kanjalo noSunday School siyababungaza sibonga uNkulunkulu ngabo sibanikeza uKhisimusi njengoba kuuKhisimusi nje nathi ke siyinkonzo kunjalo futhi ke abanye nje basilana sibona abakhona la ePietermaritzburg ubaba usizosinika nomkhuselo wokuba mangabe sesisuka la sesemakhaya la siyobunguza khona sojabulela isikhathi sikaNcibijana la khona athi ke sihambe sivikeleke noma sisemakhaya noma ngabe siyakuphi kodwa singakhohlwa ukuba sivikeleke sizivikele singabi sendaweni singajwayele kuba kuzona siziqoqe siphephe nasemakhaya kube nokuthula njengoba kuyisikhathi nje ubaba ke ufisela abadala bethu nabangakwazi ukuzenzela uKhisimusi omuhle ukuthi usabacela futhi uNkulunkulu abagcine ngoba besesandleni sakhe baphinde sibe nabo unyaka ozayo baphiwe ke izipho ngokwahlukana akekho ongatholanga abadala nabangakwazi ukuzenzela kanjalo noSunday School wethu enkonzweni baphiwe izipho zabo ukuthi ke nabo sibanikeze njengoba kuuKhisimusi nje angikusho ukuthi kubalulekile ukuthi sibajabulise abantu abadala ngoba abantu abadala abanye babo sezahamba izingane zabo sezahamba ihlobo zabo basele nabazukulu
nemali abayithola uhulumeni ewuqamqama ayanele. Manje isikhathi sentokozo sincane kakhulu kubona. Abanye babo ke bangena nasenkingeni yokunukwa ngenxa yokuthi umuntu omdala ubuya abe nokulahlekelwa ingqondo kwezinye ikhathi. Uthola ukuthi omakhelwane bamsola ngokuthi kunezinto azenzayo zobumnyama njengokuthakatha. Manje ke umuntu omdala umnakile wamenzela into ezomjabulisa, zonke lezo ngqaki lo mthwalo sikubhekene naye ngaleso sikhathi uyakhohlwa iwona naye azizwe emukelekile futhi ejabulile. Inkonzo ke yabapostoli ikwenza kube into ebaluleke kakhulu lokho. Ephuzwini ke lika Sunday School abantwana labesibazalayo nakhona futhi ukubenzela umcimbi ofana naloku bajabulisa sibenzela uChristmas. Senzela ukuthi abantwana bethu bakhule besondelene noNkulunkulu futhi bangabi nesizungu ngokuthi basenkonzweni. Izinto ekade zingabayekisa ukuba senkonzweni baye kuzona ngaphandle bese begcina befunda nezinto ezingabalungele. Abazithole khona la ngaphakathi injabulo yonke abayithole la ngaphakathi ukuze bakhule ngoNkulunkulu benze imisebenzi yokulunga kaNkulunkulu. Kulolu suku namhlanje hayi ngizizwa ngijabule kakhulu. Kona ngiyajabula kodwa manje kubeke ngathi angikakhala ngoba manje ngibona umntanami sebekhule kangaka sebekazi ukwenza izinto enje. Umntanami ke lo kodwa ubaba ke la isontweni benoma kodwa ingane zami. Mbukeli ke ngike ngakhuluma ngosizo lwethu. Ngiyafisa nje ukuthi sizwe phathi kokunye njengoba nalo beluyingxenye yalomcimbi ukuthi ikuphi ke abangakusho ikakhulukazi ngomlomo. Ukamnumzane ke uStan Licele okuyena ke osebenza kakhulu kwezokuxhumana nokukhangisa kuyona ke lenkaphani. Sizwe nje ukuthi ngempela phakathi kwezinto esingathi kuyiyona inhloso enkulu ekuthenini ngaso sonke isikhathi usizo lwethu silibone lusemehlweni ke umphakathi lulekelela ke umphakathi. Inhloso kusuke kuyini? Siyafisa ukuthi emva kwakhe sidedele zonke ke izikhulumi ezizothi ke zikhulume zifakaze ngalo udaba oluthinta ke usizo lwethu uma ngabe sithi ke abakhulume. Ngiyathanda ukusho lokho ukuthi la kwasizo lethu aqali kuhlala kuyinqubo eziwa ubaba umphathi nomsunguli wosizo lethu ubaba uThabekhulu ukuthi la kwenzeka khona into enhle uyathanda ukuthi asingathe khona njengomuntu okhumbulayo ukuthi njengoba sinama client amangaka siwathola khona emphakathini. Ngiyathanda ke ukubalula lokho esikwenze namhlanje la noma esingakho la namhlanje. Singakho ikakhulukazi ngohlelo labapostoli lapho bekhumbula khona ogogo bethi bayababungaza osukwini oluhle la namhlanje njengoba kuyilanga likaKhisimusi. Base bethi ke usizo lethu alube khona for ukuthi nathi sijabule nogogo sijabule labantwana. Ngiphinde futhi ngingakhohlwa ukuthi kwenzeka nje lokhu indlela nathi esamukeleka ngayo ngaphansi kwemgugundlo region kubaba umpostoli uSithole okuumuntu wabantu. Sibonile indlela samukele ngayo nathi siusizo lethu sathi no indlela yokubonga angithi uyazike emvelase ikakhulukazi ukuthi einkozweni kube khona okweshumi onikela ngakho. Nathi ke yona indlela yethu yokuthi abapostoli i12 ngaphansi komgugundlo region noma national nje ukuthi sisebenzisane nabo njoba belamukele usizo lwethu. Manje na ke sithe namhlanje na ke masiqhamuke nathi ngendlela yokuthi sisingathe ogogo sidle sonke sidle uKhisimusi njengoba na ubonile ukuthi wonke umuntu bejabulile namhlanje. Usizo lwethu seluusizo lwethu kakhulu sekade ke luhamba kanye nathi. Nanoma namhlanje lumcimbi kuba ube impumelelo nalo usizo lwethu lube nesandla esikhulu ukuthi ke lo mcimbi ube impumelelo namhlanje. Impela usizo lwethu funeral services umasingcwabane ongenelela kakhulu ekusizeni umphakathi. Nathi njengenkonzo yabapostoli kakhulukazi leli bandla laseMbali West ePietermaritzburg udlala indima enkulu kuba sithokozise abantu basePietermaritzburg abamalunga enkonzo yaleli bandla ngokusilekelela ukuba lo mcimbi ube impumelelo financially and supportive wise. Siyambonga uNkulunkulu ngalabantu bakwasizo lwethu. Siyakukhuthaza futhi ukuthi abantu abawujoyini usizo lwethu khona ezokwazi ukuqhubeka ukukhuthazeke ukusiza emphakathini njengoba enzile.
Sibonge kakhulu kusizo lwethu ukuthi lizoba abachasi benkonzo yama Trinity namhlanje ngaphansi kwababa Overseer Madondo eMaritzburg. Ngifisa ukusho ukuthi ke kakhulu bekuzojatshuliswa namhlanje abantu abadala kanye nezingane ukukhisimusi wabo njengoba namhlanje kuusuku ke lukaKhisimusi. Ngifisa ukuthi ke kuma Trinity onke nje emhlabeni nakubo bonke ababukeli be1KZN TV ngifisa ukuthi nje uKhisimusi omuhle kanye no 2026 omuhle unyaka omuhle kakhulu. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu osukwini lanamhlanje. Sibonga kakhulu kumfowethu ubaba Madondo ngokuthi abadala abakhokhelayo abavumile ukukhokhelwa abakhumbule naye. Sibonga kakhulu ngisho nakosizo lwethu. Konke esikwenzayo usizo lethu ukhona. Konke sithi siyakwenza usizo lethu simthole ekhona. Nakulona usizo lethu sibonga kakhulu. Singabanye thina asebengenile kulona usizo lwethu. Siyabonga kakhulu. Kumfowethu Madonda nakuyena ubabucele sibonga kakhulu bafowethu siyabonga. Usuku lanamhlanje lingithokozisa kakhulu. Ngiyalithanda usizo lethu. Kuhlukane nalo masingcosane nginaye. Njengoba ke unyaka siuphetha singena enyakeni omusha kuyisifiso ukuba ke wonke umuntu akalahla amavununu unyaka omdala angene enyakeni omusha nezibusiso. Kuthi nezingozi emgwaqweni nasemakhaya kube khona ukuthula ziphele izingozi. Nalabo abangasebenzi bathole imisebenzi. Nalabo abafundayo baphase. Ngokunjalo nabagulayo abasezibhedlela baphume baphilele unyaka ozayo. Aqhubeke nevangeli wonke umuntu ayevangelini ngoba uthumo lwethu njengebandla labapostoli uba ke kuyokhanyiselwa abantu ngevangeli ukuze bengalahlelwa umbuso wezulu. Ngesimo somnotho kube nzima kakhulu ikakhulukazi imisebenzi ayikho ngempela indaba yokudlala ingakho sithi ke lo nyaka ka2025 kube unyaka othandile kuba nzima nokuhamba ke kwingqalabutho eziningi zishile emhlabeni. Sesiyathandaza ukuthi masingena onyakeni ka2026 siyacela kumdali owasidala ukuthi Nkosi yami makasenzele nje umehluko kuthi nezifiso zethu nomuntu ngamunye nje umuntu onesifiso sakhe athi nje unyaka ka26 iwona nyaka engajabula ngawo kodwa u25 wona ngifuna ukusho ukuthi ube nzima kakhulu ikakhulukazi nakwezomnotho. Mbukeli-ke uma ngabe sekuyilesi sikhathi siliguqise uhlelo sibonge kakhulu ukuthi ube yingxenye yalo ukusukela ekuqaleni kuze kushaya lesi sikhathi. Asilibonge ke ibandla ngomsebenzi omkhulu elucabangile ukuthi ngosuku lukaKhisimusi ababungaze phela nabantu abadala ababungaze nezingane babungaze nalabo abangakwazi ukuthi ke bazenzele. Siphinde futhi ke sibonge nalo usizo lwethu ukuthi ngempela lwenze isiqiniseko sokuthi ke lo mcimbi uba impumelelo njengalokhu lihlale lwenza minyaka yonke ekutheni lube seduzane ke nomphakathi lube seduzane nalapho kufanele kwelulwe khona ke isandla. Sibonge kakhulu kumnumzane ke uMpanza okuyena ke umnikazi wale company. Siphinde futhi ke sibonge kakhulu nakulona lonke ithimba lalenhlangano elenza isiqinisekiso sokuthi ke umsebenzi uyachuma ngaso sonke isikhathi. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe isiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.